That was disgusting what my mother did. And as per usual, who convinced Khuri she was in the right. Yeah, I'll never understand her. What happened to those cage sculptures of yours? I mean, the photos you sent me were great, but I was hoping to see them up close. They are somewhere in the rubbish bin. What, you threw them away? So there's a big chance, Uchi, it might not shrink. Nothing's 100% certain. All we can do right now is get a time. Hey, daughter, time is the one thing I don't have. Here, get out of here, Lulam. Get out of here, man! She's pregnant. And I hope this is not some money-making scam. Uncle! Una lebo khoni. She's proven it. Kafet. You know your timing is so interesting. Just before you get kicked out of the apartment. The house by the news doesn't make you happy. Got on the meeting of Danagakam. All right. Shut up. Why is he going? The battle outside my khona. Got Mr. Muroka Funeke. I'll go out with you. Mama, well, I'm a Fiji as Zeleti. Istoko and then I'm a cut machine now and wafake chajini, which are going to sing Valila, one of them. No, Kiabam Danam, yes? Yes, okay. Since I am done. Sharp, Nana. Hayibo, mana ngancane mntanami. Hayibo, wasuthi ucwanga awusasho uhamba kanjani lento yakhe yasekalala? Kungoba vele kungakakhambi kuhle. Well, bathe imgolami yonke i-soulless. Kanjani uphela yonke into oyenzayo wena unikezwa abadala baqonda ukuthi umuntu i-soulless. Wema, nengane into yayo uyayibona kunabantu abadala abasebenza ngaphakathi kuyo ngabona ngusi wami. Mara ke akusizi ukuzenza muhle ngalokho ngoba kwa wena wangawuthanda umgwalo lo. Ma, ngikhona ukuphambanisa mntu ngathi mina kwakungafanele wenze lo musha ngoba lo mdala muhle nawo. Abantu ababefuna ama cages into engakakhona ukubanikeza wona. And then bathi ngibanikeze something else nalapho ngahluleka. Dani bagcina sebangitshela ukuthi ngenze okhunye so that ngizokwazi ukusubmita next year. Hayi akunankinga ushithi khona ithi ukuthi uphila uqale phansi wenze enye into. Hayibo, sabe bangikhohliwa abantu aba because I'm a nobody. Sebe, wakhuluma kangaka ngawo. Wabuthiwa khona ungibawe inthakazelo ngahluleka ukukunikeza and bofuna ukubusisa istudio. Kodwa ngakubusisa nje ngithakaza ngamabaso. Hayi kusho khona ukuthi ngibe nethuba ngalona. Lale kamnandi. Wemntana nakusasa lizovelelanga kuphinde kukhanye futhi uzizwa ungcono. Nkosi yamqalile ke wena. Yini manje? Hayibo, wena nale positive talk yakho lena njalo nje. Ayobo, nakusasa uzoba ngcono. Kodwa mamazi ngiqinisile ko. Yeah, no matter high for everybody, G. No, yazi mntana abantu. Lento yakhe gallery ayihambanga kahle. Enina nyakhohle ukuthi akusuma abaso lana or umuroka. No, ngiringivari because la akana ma contacts, akana mali, kisho ne family emsupporta idololo. Awusungaze uphamise iganje mala uMaroka la. Ngoba labo muroka nyana labo bayabhekelana baby. Phela yabona without ukhuma muroka, wenkosi yami bayofana nje yazi nani? Nezinkukhu nje ezingena makhanda. Wema, khona ngisaphuthuma khona. Ya, ngizobona kusasa. Hayibo uyapi? Yoyo ngisalento wrong ibe right ngoba kwazi ukuqhubeka wrong fake ube right konke. Uthi yabona uzana umuntu wasehostela. Cha. Wenzani? Hawu, urekethe maloma. Swa.
Oh. Thanks. Yeah, ne ke nahana hore mohlomong re ka ya ko restauranteng e majabajaba ka nako e o tsebang hore ha o busy ka yona ke tla patela. Ntando uyazazi ukuthi awunayo imali yokuya kuma-restaurant wamajabajaba ngisho Ke mabaso mos. yazi Ntando nkosela ukuthi wena ukhule empilweni ukuba nomani omgulukudu oyisigelekece ongutsotsi omkhulu ombulali akusho ukuthi into le nkosela ukuthi urely phezu kwayo mani Bona, time ya ka tla dula ntlhokomela. kwayena angekho aphila unomphela jeez Ntando nkosela ukhule mani ube yindoda uzenzela izinto zakho mani Yeah, ke nahana ho mo thusa ka di-trucker sometimes. Ntando wenze okungokwakho ofisa ukukwenza Bona jwale. ngikhuluma ngempilo yakho Ntando or else kusho khona ukuthi wena uzoba yihlafuri kanyoko noyihlo impilo yakho yonke Hayi, ke a iphandela nna. Ntando usahlala nonyoko wena yazini bangikhambela Mara ke ntse ke robala moo. Ntando I'm tired ngibe nelanga elide and kungenzeka ukuthi nakusasa livuke lifana Ntho e o e buang ha e monate. usaqopha uba ukuthi ungivalele umnyango nokuphuma Sophie, waze wangisiza mntasi wangenza umuntu ngiyabonga kakhulu ngokhohlwa ngifile. Manje bo, ngithathelani lokho? Oh hayi, ungalibutatazela umoya. Ngithathe leli ngoba libaleke kakhulu kumfowethu. Ngashiya kodwa elinye elingathisha kodwa nje lihle naliyathi ngizukhathazeka. Hayi, Kima, mabe ngayifici lento ekseni. Angithi ngiyasho leli lihamba nami kodwa khona lifana ncamashi naleli linye ngisukusaba. Hawu Sophie yazi mangibona ngibona umama onenkomo. Ufuna ukujwayela inkomo mfana wami awubheke Sophie. Shush. Uthuthunani? Day. Mamnusi ngizokuhlala engubeni ilanga lonke. Angithi angikusana umsebenzi. Hayibo Sebe. Just because igallery ayikhethanga lento yakho leyana. Hayi makanina makasika siyasinentringa. Ngifisa ngathana umzibe kakhona. Kuhle bayazokwazi ukuthi enzeni ngalesi simo. Uringa ngale awuchakole bekubhacabula. Akakwenzelanga next ke loyo. Kodwa bekanayo indlela yakhe yokukhulumisana nabantu. Kube bekakhona bekazokwazi ukuthi aba-convince abantu aba ukuthi banginikeze second chance. Nkosi yakho second chance. Awuphume engubeni tu please. Hayi siyavaya. Siyaphi? Akusheshwe Sebe. Yazi if mina ngikhona ukuthi ngigeze ngigqoke ngibe muhle. Yazi in the middle of chemo wena Sebe still going face umhlaba. No ngakwenza lokho. Hawu. Siyahamba 20 minutes. Mase lama flow man. Ngeke. Seshisa phela hawu. You didn't have to get up so early. Robala Kumo. You know, ikari mudimo le badi bankotle. I don't know why. Oh, Kiabitsi, this is not about you or your feelings. Excuse me. Lulama is carrying the child of my dead son. We're not sure if we're really pregnant. The home tests can be wrong. You know, and if we're pregnant, Do you think she could have slept with someone else? we just have to think of things calmly and slowly. Make sure of things. Because we now know what she's capable of. Exactly. Ramutseba gore ngwana ona what she's capable of. You know, I agree with you, Kaitsede Motho. We can't underestimate her, not again. So, we have to make sure that she's pregnant. And if we're pregnant, that's the first step. And what if she is? Then ra go tshwanela ke go amogela gore Lulama wa go nna mo matshelong a rona go a go ile. Hayi. Ngilitholile le bhodlela nobuthi, fanele ucithe. Ibhodlela engalinika ukhumo. Ngihambile ngakhona izona lapha ebusuku. Ngafika ngene kulela lumu lakhe la qolela khona amabhodlela enqenqe. Hey,
lo muntu ukhomba ngophakathi amaphohla bela phana awaduli abizimali engaka bengiqala nqame ukubona indawo njengaliyana ilumu lakhe line temperature uyalibandisa ubuye ngaliya futhi uma Qekezile. wahle nqenqa mina ngiqhekeza cha ke ngizangiqhekezana ngizothiwa nje umuntu oyikhehle elidala ngaka sengibhajwe emafasteleni kunosisi laphana ubani uSophie lo sebenza khona hayi umngani wamanyana kancane uyena kungivulele Ke, ngasho ukuthi uliyeke lela bhodlela lalikona. uyazi nina abantu enhlala esihlebuni ngicabanga ukuthi niphephile ngendlela ngicabanga ngayo nikhohle labona ogada bena abanigadayo banabo ubuthaka nabo bangabantu basemhlabeni ikakhulukazi obeka lapha ngemuva emabheklo Ke, ukhuma Muroka ngamphuca ibhizinisi lemedia elaliyiphimbo lakhe kulomhlaba. Ngahlakaza umndeni wakhe ngenkathi ngisiza uNosipho bebaleke. Khona isikhathi lapho eyozama khona ukungibulala ngalokho. wencane ngeke kwenza lokho uma ngiseduze kwakho mina umezama futhi ukwenza kuyomela bheka nathi babili Yona into engizama ukuyenza leyo Ke. awu kodwa ncenga hayi ngumuthi singokwamabaso thina sithakathi umntaka baba mina ngamsaphaza ubuchophe engibheke la enhlavini zamehlo Uyodilikelwa ijele. hayi nxayi khona umhlahlelo ngamhlahlela amqoba amqedenya ahambe ophakela ingulube angatholakali ukuthi wayiphefumula ngoba photo finish Ma, ngo-1986 ubufunda standard 4. Emva kweminyaka ewu-10 kwenzeke i-Morris Isaacs March eSoweto. Yebo, after 10 years la kufakwa Hector Peterson. Emadwaleni combined school emzimhlophe. Yebo, la wonke umuntu bekakhuluma ngeJune 16 after ukufa abantu abaningi balahleka. Yeah. Echile nase-Argentina bebeyibiza ngokuthi it disappeared. Yes. Bekunomfana azibiza igama lakhe bekuChris. Bekathanda igama lakaMandela bekazibiza Chris Mandela. Wayedume ngani noChris lo ma? uChris beka obsessed ngendaba ye-struggle. So bekathanda ukuthi masesikolweni emaklasini uzongena uChris afike nabangani bakhe bashaya inkwele mele sambe siphume manje emaklasini sesigijima noma kunama teachera emaklasini uzokhipha nama teachera. And bengasaba amaphoyisa. uChris bekangawasaba amaphoyisa. Besuka emzimhlophe se-Orlando la ayokhipha abantwana khona besikolo. Bekuthi masamba kanjalo sesiphume emaklasini samba siya kwezinye igolo. Bebamisa i-truck yesinkwa. Bazokhipha isinkwa basiphe sidle. Masilibela isamba sidla kanjalo kuqulwa sihlangana nebhasi. Uyayimisa ibhasi nayo ukhipha uzophoqa udriver ukuthi akhiphe isipachi semali and then asivule asijikise kanje imali wele phansi thina sayidobhela imali. Hayibo ma ukungitshontsha nje lokho. Akekho umuntu bekazomthengisa ngoba abantu bangenza noma yini ukubhathula benze inyozi yazi azobe ahambe. Yetsa itsogale mfethu. Noma kunjalo boy kodwa uyazi history ibalekile. Sengimoho nna. Tona le mathata a medi. Iseditse sebe malomo maobane bosiu. Mara hana tanki. Nna ntšhaela gore ke etse something ka bophelo baka nna hana taba gore ke nna mabaso. Usho ukuthi ugarden boy lapha ayawuthini? Hayi, ake garden boy. Thamala ke ntwana ya Sherman, ngifumana allowance. Kodwa boy akusiwona nje inyuku yakho. Ya mfethu, maybe o right. Ke tshwanetse go driver di-truck tsa Timelaka. Ke iketsetse nyuko. Eyanele ukuthi usitholele indawo yakho. Ngoba ngeke ushele umuntu mosahlala emkhukhwini ne-olet lakho. Ya boys ngokwaniki. Hey, ke hloka ho ba independent, ke hloka freedom yaka. Then maybe sebe tlo nhlomba. Hayi, ngikufisela inhlanhla ke lapha. Futhi awuthule kancane ngokuba ukuthi sikhiphane ngalo Chris Mandela. Okay. Hayibo sebe. Yayinhle le ndawo lena Nkosi yami. Iyo le uthole mahala. Oh, Mama, it's okay.
Hayi girl, mosho kanjalo phela yini into wrong ngale ndawo lena? Nexi, it's just not what I want. Kuhle kuhle. Mina bengifuna i-Love Studio, Mamlusi, yakhiwe phezu komakhiwo omdala. Indawo ephephileko. Yabona, engizokhona ukuthi ngikame ngingene ngenze umsebenzi wami, mangicede ukwenza umsebenzi wami, I just lock up and go. Yabona, bese ngikwazi ukuthi ngimenyweke nemkhangisweni eminingi, ngikwazi nokuthi ngiye naphesheya. Hayi ntombazana. Akekho nje umuntu omenywa overseas, yes. Yebo, Mamlusi, South African artists bayamenywa all the times. Nakhona nangabe good enough. Yo, yazi ngingaba nethewu elikhulu ngeRosebank. Bese nomsebenzi wami ube ne-red dot wonke. I-red dot isho ukuthini ke manje leyo? Well, lokho kubonisa ukuthi umsebenzi wakho kesewuthengisiwe. Kodwa yabona Mamlusi ne nakungilona hayi. Ya, akekho umuntu ozawuthenga lo. Ngikutshela ukuthi nabantu begallery bangitshela epali emehlweni ukuthi awuna soul. Unamanga wena. Yazi sebe maybe is because ubusuku udwebela yena. Yabona lo mama loyo. Yakhumbula usase unknown kahle kahle. Angisho wonke isiphansi sakho bosenza lapha bosenzela wena Grand Shop angithi. Yeah, Mamlusi, kodwa hawu. Isango le? Hey, shade bathi is a good stuff, yazi. Ngithole kumngani wami. Mamlusi, uthome nini ukuchaya wena? Oh, hey baby girl. Yabona udokotela uthi ngiyangaspanisa idubi yabona for ukuthi ingisize ngenausea. Elo iyakusiza. Azithi. Ngaye 5 minutes then ngizokutshela. Ngiyasho. Yeah. Come on, man. Yazi sebe. The time mina ngisacala ichipini yamntanami. Hey. Ngayicala ngingena tuwa kahle kahle yangithola. Enkosi ukuthi ngithi ukuboleka inyuko kagogwami yabona leyo mndende le. Le nyuko engithathe kuyo bekuyinyuko enough for ama crate awu 3 wengudu. Every day kuseni bengivuka eli kabuhlungu kabe ngibeleshi ebottle store. Yazi for in ukuthi ngiyostoka vie ngale mali engiyenze izolo ebusuku. Okay. So, uMamlusi uthi ngithome kancane. Yo, start small mlana yabona so that uzokwazi ukuthi dream big. Yabona? Yazi Mamlusi mina ngibona kwanga kade ngathoma kancane. Begodwa sekuyisikhathi eside ngikwenza lokho. So kusho khona ukuthi I need some inspo. Kumo. The ownership thing is not an issue. You're very well connected and you've got a great feel for media. Thank you. You're very kind, Figile. But I can't stay if I have to report to Mabaso. So reporter now Of course not. Ah, by the way, I got this as a gift from Monaha. As a peace offering for Hakibuabek from Rustenburg. What's about he doesn't want bad blood between the two of you, Edgar? I doubt he really cares anyway. Oh, lovely fragrant hints on the nose. Yeah, apparently it's very hard to find Mumzansi. Yep, it is. And I think now seems like the perfect moment to try. Oh, I'd love to, but I've got a meeting with the Assistant Secretary of the Deputy Minister. I can't feel like whiskey. Oh, that's a pity. The color on this is beautiful. I'm really gonna miss our chess games. So will I. Well, I'm sure you'll find a replacement soon enough. Wait a minute. Oh, he does play, but he's very competitive. I've noticed. I have to let him win sometimes. Good strategy. 2, Mabaso Maponya Media. You mean Maponya Mabaso Media? Of course. 2 Maponya Mabaso Media. But Nitela, I'll believe it Hakebon.
ngaqala ngingena wa enkosi ukuthi ngithi ukuboleka inyuko kagogo wami yabona leyo mndende le every day kuseni bekuvuka eli kabuhlungu kabe ngibeleje eBottle Store ukuthi ngiyostoka vie ngale mali engiyenze izolo ebusuku. Yo, stata small mlana wami yabona so that uzokwazi ukuthi dream big. Malume, ungivile bandini? Khawanyala Lulama. Uyimajwa. Ntate Mazamane, people can get pregnant without being married. It happens all the time. Uxolo malume. Ndiyazi uba udanile. Kodwa ndimithele umntana kakama. Funeka sijongane nalento. Kanite kamo. Abatle ukutloela. Ntate, there's something else I need to tell you. I think that Lulama should come back to England with me and have the baby there. How? England? Lulama? Mama. Wasn't bored. You've done enough damage now. I'm here to talk about the baby. Ndizimisele ukumkhulisa ndodo. Hey, you'll have to. So, first things first. I thought I'd determine are you pregnant? And if you are, then we'll run some DNA tests later. Yo, being out for how long, baby girl? Muthi ne hour loke. Yakutabulisa ngone. I'm sure hiyo yazi. Kanti ke mina ingenzele the opposite. Inginikeze amandla. Ngagcina ke sengenza something ngikudrobile. Unamanga wena. Udobe mina? Hathi ngibo. Hayi. Hawu, not yet. Sebe kancane nje kangaka. Hayi mama, ngizokukhombisa nethi nangiceda ko. I promise. Okay. Yazi athi umuntu ahambe man. Uzifuna lift? No, ngifuna ukuthi ngichubeke ngalokho. Unless kubuya ngifuna ke eshipini. Ay khuleka uma izuzu uzayibamba e1. Be right, yes? Thank you. Okay. Mom Lucy. Ngiyathokoza. No. Ayikho inkinga baby. This is a very sad occasion, so Thank you, Figile. When I came to Triple M, I was from mining. I didn't know a thing about media, the media world. Yeah, but I learned. Thanks to each and every single one of you. You all are amazing journalists, and I'm sure you're going to... You're going to... I'm fine. Are you okay? Come on. Yeah, my throat is just dry. Mr. Morocco? Come on. Just dry. Yeah, Mr. Morocco. Vic, it's ambulance. Come on. Mr. Morocco. Mr. Morocco. For sure.